Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo ngencwadi uDaniel 10. Isihloko sakhona sithi ukulwa kwemibuso. Ngisacela sithole umkhuleko. Baba ongcwele uhlale ekhaya lasezulwini. Isenkosi Jesu Kristu dala amazulu nomhlaba sifunda izwi lakho. Sikubonga ngesifo sokuphila. Siyacela ukuthi ekuphileni kwethu lo mzuzu siphe wona. Siyacela Nkosi ukuthi uthulise konke osathana ngasekwenza. Uvimbele ukuba umyalezo ovela ekhaya ezweni siwuzwe. Sicela Nkosi ukukuzwa, sitolekelwe umoya wakho ongcwele sibe nokuqonda. Zonke izinto osathana esiminyanisile esidida ngazo kube imithwalo ezosuswa. Nkosi sisale sibe abakhululekileyo. Sikhulule konke nje sithulule na wonke amanga akhe. Sibe nokuqonda ube ubaba kithi sibe abantwana kuwe. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Ngiphinde ngiyababingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu inkosi yethu. Amen. Namhlanje sithi senza isifundo esisithethe encwadini kaDaniel 10. Isihloko sakhona sithi ukulwa kwemibuso. Abanye nje mhlawumbe ama-versions abo khona nane-version ebhaliwe lapho kuthiwa khona seeking understanding and the vision of Christ. Yabo, kodwa chapter 10 loyo. Thina sithi la isizulwini ukulwa kombuso. Ngisacela nje ukufunda ivesi yokuqala, Daniel 10 verse 1. Ethi ngomnyaka wesithathu kaKoresi inkosi yasePeresiya, uDaniel ogama lakhe labizwa ngokuthi uBelteshazari wambulelwa izwi. Izwi laliqinisile, lalingukulwa okukhulu. Waliqonda izwi, waqonda nombono. Amen. Ngaphambi kokuba siqhubeke, mhlawumbe kuzofuneka siqonde ukuthi unyaka wesithathu wokubusa kwenkosi uKoresi, lowo mnyaka kwaku-534 BC, 534 BC. So, ngalomnyaka uDaniel bakhona ukwambulwa kombono njengoba ivesi lisho. Ngasho vele ukuthi lo mbono wawuqinisile. Kodwa lo mbono uma sukufunda, ngoba uma uzofunda lapha novesi 14 uyabona ukuthi wawukhuluma ngezinto ze-future noma izinto ezizokwenzeka. Yabo. Ngoba uma ufunda uvesi 14 khona la kuDaniel 10 khona ivesi ethi ikhuluma lapha noGabriel uthi-ke sengifikile ukuba ngikuqondise okuyakwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo ngokuba umbono usenezinsuku. Amen. uDaniel 10 verse 14 lona. So ekufuna siqondisise kahle ukuthi uNkulunkulu wayengeke aze eveze amanga kuDaniel, kodwa iqiniso kuphela. Ngoba ngisho ufunda incwadi yamaHebheru lapha namaHebheru 6 verse 18 siyathola ukuthi cha, uNkulunkulu akasiye umqambi manga. Ivesi nje ongafika uyifunde lapha ekhaya, lapho siqinisekiswa ukuthi emlonyeni kaNkulunkulu noma uNkulunkulu uqobo akasiye umqambi manga. Ngisacela ukuqhubeka nawo Daniel 10. Ngifunde uvesi 2 novesi 3. Uthi ngalezo zinsuku mina Daniel ngangilila amasonto amathathu apheleleyo. Ngangingadli isinkwa esithandiweyo nenyama newayini. Nenyama newayini akungenanga emlonyeni wami. Futhi angizigcobanga kanye kwaze kwaphelela amasonto amathathu. Amen. So uma siqhubeka nesifundo siyathola ukuthi emva kokuthi Daniel ebone lo mbuko, ebone lo mbono, waqala wazila amaviki awu-3 agcwele. Noma ngokujwayelekile sithi nje wazila 21 days ngoba 3 weeks vele 21 days. Yindaba uDaniel ezile kangaka. Ngoba uma ufunda uDaniel 10 ufunda uvesi 12 novesi 14, ngicela nje ukufunda uvesi 12. Uthi wayesethi kimi ingelosi le isho kuDaniel noma uGabriel isho kuDaniel, uthi uvesi 12 ke wayesethi kimi ungesabi Daniel, ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakho, amazwi akho ezwiwa. Mina ngifikile ngenxa yamazwi akho.
Bese uverse 14 athi sengifikile ukuba ngikuqondise okuya kwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo ngokuba umbono usenezinsuku. Uyabo? So uma sibuka lamavesi o2 siyabona ukuthi kwakukhona okunye uDaniel owayefuna ukukuqondisisa. Uyabo? Khona akuzwa noma wakuqonda kodwa kwakungamenelisi ngathini wayithola enokulangazelela elangazelela ukwazi noma ukuqonda more mayelana nalokhu awayekubonile noma mayelana nombono owayewutholile noma wayewubonile uDaniel. So ukuze ezokwazi ukuthola lokhu kuqonda okuthe xaxa akadlanga izinto ezithandwa uyena, akadlanga isinkwa esithandwa uyena noma inyama ethandwa uyena noma iwayini elithandwa uyena. Uyabo? So ngokwesifundo kuyavela ukuthi uDaniel he entered upon the simplest of diets. Wadla washintsha idiet yakhe ngoba wayizilile. Yabo? Akadlanga wayini nanyama nasinkwa okuthandekayo wena kodwa unalokho wangena washintsha idiet wangena kwi-simplest diet, idiet elula. Yabo? Ukuze umqondo wakhe wawuzohlakanipha ukwazi ukubamba izinto noma izindaba ezingcwele noma indaba zikaNkulunkulu. Yabo? So ngalesi senzo sikaDaniel siyafunda ukuthi siyafundiswa ukuthi indlela esidla ngayo noma i-diet yethu inokwenza okukhulu noma inobudlelwano kakhulu ne-spiritual life sethu nezindaba zethu zikamoya. Ngoba uma umzimba unganikezwa ukudla okuhlanzekileyo, yabo, lowo mzimba ukuze ukwazi ukukhiqiza igazi elihlanzekile. So uma umzimba ungakwazi ukukhipha igazi elihlanzekile, ukukhiqiza igazi elihlanzekile, mhlawumbe igazi kuletha igazi elicontaminated noma elinokungcola thizeni, ne-circulation izoba ayizukuba yinhle emzimbeni ukuhamba kwegazi, bese iminyanisa umqondo, bese ingqondo yomuntu ingakwazi ukwehlukanisa kahle izwi likaNkulunkulu. Uyabo? Ingakwazi nanokuqonda kahle indaba ezingcwele. Angifuni ukugxila kakhulu ngendaba ye-fasting kodwa khona lapho masifunde iBhayibheli ukuthi usibanibani wazila ukudla. Emlonyeni wakhe kusho ukuthi kwakungangeni manzi, kwakungangeni kudla, khona ukuzila okunjalo. Yabo? Masukuthola ukuthi mhlawumbe abanyamazane bekhona umzalwane ozothi uma ezila ukudla uthola ukuthi yena uzozila ukudla nje qha kodwa ephuza amanzi. Yabo? Siphila emhlabeni lapho abantu bayasaba-ke njengamanje ukuzila ukudla ngenxa yezifo. Usho ukuthi abanye baphila badla amaphilisi athile. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngokudla amaphilisi okwamanje, angizukusho lutho ngakho, kodwa ngiqonda ukuveza ukuthi siphila emhlabeni la kunezifo ezithile. Abanye abantu banezifo ezithile, abanye badla amaphilisi, abanye ngempela abakwazi ukumelana nendlela, kodwa yet kunjengoba kunjalo bengakwazi ukuzila, iy'nkinga usathane uyayiletha empilweni yabo. Yabo? Iy'nkinga zisho ukuthi hamba kuNkulunkulu ngomkhuleko nokufunda izwi lakhe, ingaze futhi ucele kuNkulunkulu into ongafuni, into engacelwa uNkulunkulu, njengokuthi uhlushwa umakhelwane ucela ukuthi afe. Uyabo? Ngoba uyisitha sakho. Ungalifundi iBhayibheli. Uma usufunda kahle iBhayibheli uzobona ukuthi khona izinto ey'ngacelwa uNkulunkulu. Awucela indaba yokufa kwabantu uNkulunkulu. uNkulunkulu akasiyena umbulali. uNkulunkulu uma ebona isoni uyasihawukela, ufuna ukuthi siphenduke. Yabo? So kuyazilwa ukudla. Okay, mase bakhona abantu athi kuyangihlula ukuzila ukuthi ngingadli ngingaphuzi. Ethi omunye kuyangihlula ukuzila ukudla ngingadli ngithiwa ngiphuzi. Khona-ke i-fasting bazona abasho mabenza bethi Daniel fasting yilena-ke yenzakala kuDaniel 10. uDaniel wayeke emawayini ney'nyama nezinkwa, isinkwa nje for sure isinkwa wayisidla. Yabo? Kodwa wangena kwi-simplest diet. Yabo? So ikhona-ke i-fasting enjalo, njalo ngingintroduce noma ngize ngigxile ngokutheni ikhona i-fasting enjalo. Uthole ukuthi umuntu akadli okuphekiwe, mhlawumbe udla okuraw, mhlawumbe uzoyidlela nje ama-fruits. Yabo? Kodwa ufastile, uyaphuza amanzi, udla ama-fruits. Azikho izinkwa la, khona obhanana nobani. Mhlawumbe emini uma esephindela ngenxa ngi-introduce le-fasting ngenxa yezimo zempilo. Khona abantu ngempela sekunzima basho uma belambile uthola ukuthi kuzovaleka amehlo ingenxa yokulwa kwesitha, kodwa yathi iy'nkinga zikhona kufanele ethandaze. So usho ukuthi ngesikhathi sokudla uzodla i-green salad. Yabo?
So yenye indlela yokufasta leyo ukuze sicebisane ukuze egcineni singahlulwa isitha, yabo. Cela ukuqhubeka. Besisakhuluma lana uDaniel ethi khona angidlanga isinkwa esithandiweyo nanyama nawayini angingenanga emlonyeni wami. Usethi khona phakathi khona-ke futhi angisigcobanga nakanye. Kwaze kwaphela amasonto amathathu ukuyigcoba. Kwele English iBhayibheli kuthiweni lana kuthiwa neither did I anoint myself at all, yabo. So ukugcoba lokho okukhulunywa ngakho kukhulunywa ngokugcoba kokunakekela isikhumba, yabona, umzimba, yabo. Hayi lokhu kugcotshwa kobukhosi ukuthi usuyagcotshwa njengamanje usuzoba inkosi noma uyagcotshwa uzoba intona, ngazi noma iy'ntona ziyagcotshwa, yabo. Kodwa ukhulunywa ngokugcoba ukuthi akazigcobanga ukugcoba isikhumba sakhe, yabo. Ngoba kahle hle uyavela esifundweni ukuthi ngey'khathi zokushisa nje kahle kahle ukuyigcoba ngamafutha, ugcoba isikhumba sakho ukuze sizovikeleka singezukuphaphatheka, into nje ejwayelekile. So uDaniel siyathola ukuthi lekhathi ebhizezile ukudla izinto ey'njengalezo, ile luxury, nazo zonke izinto ey'thandeka kuyena wathi ukuzizila kancane, uyabo, ngenxa yokuthi wayesakhuleka. Kuthiwa-ke siphila esikhathini sokwahlulelwa. Kuyabuzwa-ke esifundweni ukuthi thina-ke uqobo ngathini, yini esiyenzayo ukuze sizobathola ukuqonda okungcono mayelana ney'ndaba zikaNkulunkulu nokuthi senze ngathini sibe abantu abahamba naye. Ingabe thina akwenzeki yini ukuthi ubukhazikhazi balapha emhlabeni busiphazamise, yabo, noma lezi zinto ey'bonakala ziyigugu emhlabeni ziphazamise ubudlelwane bethu noNkulunkulu? Ingabe uNkulunkulu simfuna ngendlela esimple, yabo, ezokwazi ukuthi igcine imizimba yethu noma iy'mpilo zethu zingekho busy noma zingarelaxile kangangokuthi kuze ku-affect-eke isikhathi sethu noNkulunkulu, ngoba uthi kufanele ube nesikhathi noNkulunkulu, kodwa indlela ohlele ngayo usuku lakho uphunyuzwa ukulala. Omunye umuntu nje nje uyirelaxele ubone ngathi konke kuhamba kahle, kamdingi uNkulunkulu. So labe sesikubuza ngosifundo i-personal relationship yakho neyami ekhaya ukuthi ingabe injani noNkulunkulu? Ayiphazanyiswa yini ukurelaxa noma ayiphazanyiswa nje sesi-too busy ekuthini singakhanda isikhathi noNkulunkulu? Sicela ukuphangisa njengamanje ngifunda yona uDaniel 10, ngizofunda uvesi 4 ngize ngime laphana kuvesi 7. Uvesi 4 athi, ngosuku lwama-24 lwenyanga yokuqala ngiseceleni komfula omkhulu iHidekeli, ngaphakamisa amehlo ami ngabona bheka nangu umuntu embethe ilineni ebhince okhalweni igolide elicwengekileyo lase-Ufazi. Umzimba wakhe wawunjengekhristolithe, nobuso bakhe bunjengokubonakala konyazi, namehlo akhe enjengezibane zomlilo. Izingalo zakhe nezinyawo zakhe zinjengokubengezela kwethusi eliphucuziweyo, nezwi lamazwi akhe linjengelesixuku. Bese uvesi 7 ethi, mina Danieli kuphela ngawubona umbono, ngokuba abantu ababenami abawubonanga umbono, kepha behlelwa ngokuthuthumela okukhulu babaleka ukuba bacashe. Amen. Ukubuyela kulesi sifundo sithola umfula, khona umfula okuthiwa iHiddekel, yabo, iHiddekel, yabo. Kuthiwa ngokwase-Assyria noma iSyria, lo mfula waziwa ngokuthi uFrate. Kukhona umfula kuthiwa i-Euphrates, yabo. NgokwaseSyria kukhona umfula kuthiwa i-Euphrates laphana kwi-Vulgate. Mase sekuthi ngesiGreek noma ngesi-Arabic kukhona okwakuthiwa yini i-Tigris, angazi noma i-Tigris, i-Tigris, ya, omunye umfula lapho shuthi sinemfula ewu-2, i-Euphrates ne-Tigris, yabo. So kulolu lwazi esilinikeziwe mayelana neHiddekel
it is quite possible to conclude that uDaniel wayesephoyintini la khona lemfula uFrate, lemfula embili iFrate neTigris, lapha khona lemfula ehlangana khona ibe umfula owodwa before ihambe iziyofika lapha naphansi kuPersian Gulf. Yabo, so ilana-ke uDaniel ngathini, this is where Daniel was situated. Okay, uma eqhubeka uthi indoda ethile, a certain man, uma uDaniel eqhubeka lapha kuverse 40, ngaphakamisa amehlo ami bheka nango umuntu embethe ilineni. Ngele English kuthiwana a certain man. Okay, uma ubuka ukuchazwa kukaKristu lapha encwadini yesambulo, yakhumbula incwadi yesambulo, esambulo 1 verse 13 16, ngicela nje usifunda isambulo 1 verse 13 16, kwakuchazwa uKristu laphana. Kuthiwa nofana nendodana yomuntu ephakathi kwezinto zezibane, embethe ingubo ekhawule ezinyaweni, ezibophe ngebhande legolide ezibeleni. Bese kuverse 14 ngiyofika ku16. U14 athi ikhanda lakhe nezinwele zakhe kumhlophe njengoboya bezimvu, njengeqhwa, namehlo akhe enjengamalanga bomlilo. Nezinyawo zakhe zifana nethusi elikhazimulayo, sengathi zazishiswe esithandweni, nezwi lakhe linjengenhlokomo yamanzi amaningi. Bese uverse 16 athi, futhi wayephethe izinkanyezi eziyisikhombisa esandleni sakhe sokunene, nasemlonyeni wakhe kwakuphuma inkemba ebukhali esika nhlangothi zombili, nobuso bakhe bunjengelanga likhanya ngamandla alo. Amen. Ezwakala indaba? Yebo. So we see i-description laphana ukuthi lo muntu obonwa uDaniel kuDaniel 10 mase sekubuka kunobudlelwane, khona ubudlelwane obukhona uma echaza i-description yakhe noma kuchaza ukubonakala kwakhe ukuthi kunobudlelwane nendlela uJohane uMambule abona ngayo wena uKristu. Kukhulunywa ngey'nyawo, kukhulunywa nge-dress code, kukhulunywa ngezwi, angithi yabo. So siyabona ukuthi le ndoda uDaniel ngathini ayibona khathi ephakamisa amehlo, ukuchazwa kwayo kunokufana noma kunobudlelwane nokuchaza kukaKristu laphana encwadini yesambulo. Yebo, asiqhubekeni. Kuthiwa uDaniel kuphela owabona lo mbono kaKristu. Yindaba ingoba laba ababenaye babaleka benokusaba okukhulu, kwaba khona ukusaba okukhulu okwabafikela. Umbuzo uzothi babebalekelani? Impendulo ikhona. Babaleka ngenxa yesizathu esifanayo nalesi esiyokwenziwa abantu ababi. Khathi uma ufunda isambulo 6 verse 16 bekhuluma nezintaba, yabo, bekhuluma namadwala bethi welani kithi nisithe ebusweni balona ohleli esihlalweni sobukhosi, futhi nenze njani nasolakweni lwekundlu. Khona ivesi isambulo 6 verse 16 esho njalo. Yabo, ngoba yini? Ngoba umuntu angekho ngcwele, noma ngoba umuntu ophila a sinful life, yabo, noma umuntu ophila impilo yokungamlalela uNkulunkulu akanakuma ebukhoneni bukaNkulunkulu ongcwele. Yindaba ngoba uma ufunda amaHebheru 12 verse 29 uyathola ukuthi uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. Amen. Iyakwenzeka nje Nkosi yami, khona iteme elikhona. Ngicela ufunde uHebheru 12 verse 29. Kuthiwa Hebrew 12 verse 29 uthi ngokuba uNkulunkulu wethu ungumlilo oqothulayo. Amen. Sathane yasikhohlisayo asitshela ukuthi kuyayiwe ezulwini, engathi ezulwini kuzobe kungena noma ubani, yabo. Nkosi, omunye yazi ziningi indaba engayixoxa, kodwa nxa khona umzalwane owayexoxesha ukuthi khona ubaba thizeni wayesho ukuthi yabona mina uNkulunkulu mhla kuthethwe lami icala
elami icala ngiyokhuluma naye uNkulunkulu eshephikisana noNkulunkulu kuze bese kusukela ekuseni kuyoze kuyoshona ilanga. Udinga ukuthi indaba yakho uqobo, yabo. Kodwa uma sifunda iBhayibheli akukho lokho, yabo. Kwi-presence kaNkulunkulu abantu abangekho ngcwele bayabaleka, uyabo. Esekuqala lo mzana uthi hhayi ngumele wakho ngibambe iqhubu, kodwa njengamanje ubaba wayekhuluma kanjalo, wayeyinsizwa yayigqaja kanjalo. Njengamanje kwenzeka into ebuhlungu. Kodwa uNkulunkulu vele uyomhawukela uma iphendukile ngoba vele uNkulunkulu akekho umuntu angamxoleli. Uxolela ngisho nanabantu abaze igameko ey'nkulu abaney'dumbu phansi. Lonke uhlobo losona uJesu uyasixolela. Esho-ke lo mzana ukuthi manje kwenzeka into ebuhlungu. Lo baba wayekhuluma kanje njengamanje usecala ukulala elaliswe emakhaya omakhelwane ngenxa yokuthi ushawa indodana yakhe. Indodana yakhe emzini wakhe yamshaya. Ibuhlungu-ke le ndaba ngoba uma wasuvuse ukuthi baba, kodwa wawuthi uyomelana noNkulunkulu kodwa buwuxoshwa ingane. Angithi yabo, kodwa uNkulunkulu ngoba vele uyaxolela, uyabo. Asisho ukuthi ukutheni, kodwa ngiqonda ukuveza ukuthi umuntu ophila impilo engenawo ukungcwele uNkulunkulu umlo oqothulayo. Bayabaleka yindaba babeleka laba inqesi zasesifanayo lawa esilapha kuSamuel 6:16 ukuthi umuntu ophila impilo yokungalaleli uNkulunkulu angeke kwazi ukuma phambi nabebukhoneni bukaNkulunkulu ongcwele ngoba uHebrew 12:29 siyathola ukuthi uNkulunkulu umlo oqothulayo. Uma ufunda incwadi ya-Exodus 19:17-18, Exodus 19:17-18, khona okutholakalayo laphana. Kathi uNkulunkulu efika entabeni yaseSinayi wathi kuvesi 17, uMose wayesebakhipha abantu eKamu ukuba bangene noNkulunkulu bema phansi kwentaba. 18, uvesi 18 athi, yonke intaba yaseSinayi yathunqa uMose ngokuba uJehova wayehlala phezu kwayo ngomlilo. Umusi wayo wenyuka njengomusi wesithando. Intaba yonke yazamazama kakhulu. Cela ukufunda uvesi 21-22 ku-Exodus 19. 21 nje. uJehova wayesethi kuMose, yehla waxwayisa abantu, funa bafohle ukuba babone uJehova, kufe abaningi kubona. 22 nabapristi abasondela kuJehova abazingcelisa, funa uJehova abadumele. Amen. Ezifundweni esazenzayo kwavela ukuthi uJesu mayeza uyoza nenkazimulo yakhe. Hhayi ngumla kuyobe kuphethwe into yokubulala abantu, kodwa inkazimulo noma ubukhona baNkulunkulu emntwini oyisoni noma obemelene noNkulunkulu ngokunquma kwakhe. Kwabe bemlalela kuyobe kusho ukuphila, kwabe bengalaleli kuyobe ipresence yaNkulunkulu isho ukufa kubona. Yabo. So noma ngicela nje ukufunda ivesi yokugcina uDeuteronomy 9 uvesi 1. Kahle siqonda ukuphendula uma uthi babebalekelani laba ababe noDaniel. Deuteronomy 9 uvesi 1-3. Uyakhuluma lapha uNkulunkulu uthi, yizwa Israyeli, wena uyakuwela iJordani namuhla ungene udle izizwe ezinkulu nezinamandla kunawe, imizi emikhulu nebiyele kuze kube sezulwini. Abantu abakhulu nabade, amadodana ama-Anaki, owaziyo, ozwile ngawo ukuthi ngubani ongema phambi kwamadodana ka-Anaki na. Uvesi 3 masithi, yazi-ke namuhla ukuthi uJehova uNkulunkulu wakho unguye owela ngaphambi kwakho njengomlilo oqedayo. Amen. Bese iyaqhubeka ivesi ithi-ke, uyakubachitha abanqobe, wena ubaxoshe ubabhubhise masinyane njengalokho ebekhuluma kuwe uJehova. Ikharektha kaNkulunkulu le emntwini oyisoni. Yabo, ubaba ingane nolalelayo kuyohlezi kuyigugu kufika kwakhe imhlangabeze ngoba iqoqile yenza zonke izinto la endlini. Kodwa lena engalaleli uyothi uma ifika ukuba iphambane nayo isikhundla sokuthi imhlangabeze, iphinde endlini iyozama ukuqoqa le mgilingwane eyenzile ngoba yendlulile nezitsha ingcolile kade libele ifoni ne-TV. Angithi yabo, ingane ebhedayo. So ngisacela ukuqhubeka ngifunde wona uDaniel 10 uvesi 8 novesi 9. Uthi uvesi 8 lapha nakuDaniel 10, ngashiywa ngedwa, ngawubona lo mbono omkhulu, akusalanga mandla kimi, ngokuba ubuhle bami baphenduka
ukonakala kimi angaba namandla. Bese uverse 9 ethi, ngase ngizwa izwi lamazwi akhe. Lapho ngezwa izwi lamazwi akhe, ngase ngilele ubuthongo obukhulu, ubuso bami bubheke phansi. Amen. Sithini lithiwani lesifundweni? Kuthiwa ngenxa yokwesaba okukhulu uDaniel bamshiya yedwa ukuthi abone lo mbono kaKristu. Bayibalekela ngoba yena ukocasha ayenabo uDaniel, yabo. So kanti uDaniel yena-ke ngikhathi bemshiya yedwa eqhubeka ebona lo mbono, akusalanga mandla kuyena. uDaniel uqobo uyakusho ukuthi yindaba kungasalanga amandla, yindaba uthi ngokuba ubuhle bami uzisho yena, yabo. Uthi akusalanga amandla kimi ngokuba ubuhle bami baphenduka ukonakala kimi. Ukhuluma ngobuhle bakhe, inkazimulo yakhe noma ona yakhe, ukuduma kwakhe noma ukwaziswa kwakhe, ukuthi kwaphenduka ukonakala kuyena, yabo. Kuyavela esifundweni ukuthi even noDaniel, nanoDaniel kuqobo, owaziwa ngokuthi yena uwumntwana kaNkulunkulu noma uyindoda eqotho kaNkulunkulu, wabona ukungafaneleki nobubi bakhe ebukhoneni bongcwele uNkulunkulu, yabo. Nanokuthi zonke izinto wayibona kuyena ukuthi engathi kungconywana, mina ngconywana ngoba nothando, noma izinto wayibona nje engazuthi zingconywana zinhle kuyena, ngenxa yokuthi kwasekukhona uNkulunkulu, wazibona nje kuyi-corruption corrupt ngenxa yokuthini? Ngenxa yokuthi wayeseyiqhathanisa noKristu. Amen. Uyazi ngaba yikho impakamo engaka lapha emhlabeni ukuba sonke sinikezwa isibuko esisinikeziwe. Angithi ukuyibuka ukuthi ugqoke kahle kanjani, uyibuka esibukweni, angithi, yabo. Uyibone abanye sebenanamawindi ama-aluminium phambi komuzi wakhe, lena ngathi aziyibuka sebeyabuka. Khona nje imizi yakhiwe ngamaglasi, kodwa usuke usuyibuka ngaphandle. Ngabe yikho i-corruption ukuba umuntu-ke uyazibuka nesimilo sakhe eziqhathanisa noKristu. Uyeke indaba yokuthi uthi ukholwa iqhathanisa nomuntu ongakholwa, vele uzoyibona ungcono kunaye. Uthi ufundile uyiqhathanisa nomuntu ongafundile, yabo. Kahle kahle akukho right ukuyiqhathanisa nomuntu. Ingakho abantu beyibona bengcono, bedeserva izinto ezinkulu, kubehlula ukuthobeka, kubehlula ukuzehlisa ngoba bayibone ngathi bangcono. Into eyenza ukuthi uzibone noma ngiyibone ukuthi ngcono ukuthi uyiqhathanisa nabanye abantu. Mzalwane, nami umuntu akayiqhathanise noKristu ngoba uKristu kuphela isibuko sesimilo somuntu. Uma wenza into enqatshwe noKristu noma uKristu uqoba ngaze yenze noma angayi-approve-anga, yazi ukuthi uyihlola lapho-ke isimilo ukuthi bohle kodwa lento engenza ngenxa yokuthi uKristu akayenzanga, angingcono, akayena ubaba wami ngoba ngiyayithanda lento, ngisho nobaba wami usathane, bese uzama ukushintsha ngenxa yokuthi vele isekhona i-chance. Kodwa uma usabuka emhlabeni vele uzoyibona ungcono ngoba uyiqhathanisa nabantu. Uthole ukuthi nomuntu oyiqhathanisa naye vele-ke nje yena akamazi noJesu ngendlela omazi ngayo, futhi uyiqhathanisa nomuntu ongenawo amandla okunikeza isimilo esihlanzekile. Siyiqhathanisa noKristu ngoba siyibona ukungafanele kwethu, bese sicela yena ukuthi ehambele iy'milo zethu. Umuntu wesifazane kube umuntu wesifazane ngokwenza nangembonakayo, kanjalo nowesilisa, yabo. Injalo indaba, akukho okunye. Amen. Sithini lapha? Sithi ngisho noMoses uMose, uma ufunda lapha encwadi Exodus 34, ngicela uyithole Exodus 34 verse 8, kukhulunywa ngoMose, uNkulunkulu owake wamtusa njalo, ethi akekho afana naye. Wangithi uNkulunkulu wayemthanda uDaniel, wamtusa ngokulalela kwakhe. Nangona uNkulunkulu noMose uyamtusa. Kuthiwa ngisho noMoses uqobo ebukhoneni kaNkulunkulu wazibona nje engafanele lokhu uqophisana noNkulunkulu. Kunalokho wavele he bowed down, wavele wakhothama noma wavele waguqa wadumisa uNkulunkulu. Ngoba ukubona Exodus 34 verse 8 kuthiwa uMose wathi lapho, uMose washesha wakhothama emhlabathini wakhuleka, yabo. Ubona uNkulunkulu vele shesha wakhothama emhlabathini wakhuleka. Nkosi yami, ihamba ibanga elide indaba yokukhuleka, wakhothama wakhuleka, yebo. Amen. uMose noNkulunkulu Jesu Kristu uyeza kuthiwa waguqa wakhuleka. Siyeza kuningi kodwa mabazalwa njengamanje uma kufuneka kuthiwa siguqe sithandaze bengamane behlala ey'hlalweni, hhayi ngoba bephethwe amadolo, cha.
ngobe ngizongcola isudi yami. Nalo muntu wesifazane uyakuguqa amadolo akhe a-6 ngoba vele awasasinda abantu manje. Ngizongcola amadolo ami amahle kanjena attractive and sexy. Ngoba phela abantu besifazane uma uthi ubheka le mizimba enakekelwa kangaka ekolokhu uyaphalwa iyakhilinywa yenziwa yonke into igqokiswa ngendlela yokuthi ngoba uyawunakekela uyawukhila umsuzi wakho uphuze lobo ekugcineni kufuneka uveze phela babona abantu unjani umzimba ukuthi umuntu aguqe eqothula amadolo akhe. Hhayi ukuthi ubagcineleni, agcinele uKristu, ugcinela abafana ngoba vele ngoba ephindile umuntu wesifazane i-attention yakhe vele ayikho kuthina. Ukuthi ebonwe amadoda ngoba noma thina singasho fresh ngeke kumsize ngalutho lokho. Kodwa uma kusho umfana, vele nje umuntu opposite gender, umuntu wesifazane noma egqoka isikhathi esiningi uma ingqondo ingekho ngcwele ingeke kuthena into engiyigqokayo ngiyigqoka ngoba nakho ngidlalela uNkulunkulu vele nje emi yakhe so simple uku-impressa umuntu wesilisa. Ukuthi indoda yakhe noma indoda kabani kodwa yena uyazi ngoba lento ayenzayo vele akuyona neshoyo uNkulunkulu, udinga i-attention hhayi yezulu yendoda. Indoda yothi noma eseshonile kuphele inyangane sifuna ukumreplace ngomunye. Angikhoyo kodwa lapho bazalwane, yabo angikho lapho. Kodwa-ke esinye sikutholayo sithola ngisho nane-reaction ka-Isaya ukuthi iyafana nalena kaDaniel, iyafana nalena kaMoses, yabo. uDaniel la ebona khona isihlalo sobukhosi noNkulunkulu uqobo ehleli phewaso, yabo. Uthi ake ngiyifunde Isaiah 6 uverse 1 kuya ku-5. Yakhumbula incwadi Isaiah, a book of Isaiah, incwadi ka-Isaiah 6 uverse 1 kuya ku-5. Kodwa ngenxa yesikhathi mina ngisacela ukufunda nje uverse 5 ukuthi Isaiah sewubonile wonke lo mbono wathini. Isaiah 6 uverse 5 uthi uverse 5 ngase ngithi Isaiah lo uthi ngase ngithi maye kimi ngokuba ngiphelile. Lokhu ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile ngokuba amehlo ami abonile iNkosi uJehova Sebawothi. Amen. Siyezwa la no-Isaya uqobo wayebona uNkulunkulu uyayidawukela uthi maye kimi, uyabo. Uma ngisho omunye umbono laphana uSawuli, uyamkhumbula uSawuli esendleleni lapha eDamaseko, uyabo. Uma ufunda ngixolisa incwadi yezenzo 9 uverse 3 kuya kuverse 6, incwadi yezenzo 9 uverse 3 kuya ku-6. Nkosi yami ngisacela ukuyifunda le verse. Uvele kwenzeke la sifundo ngithola ukuthi sifunda kakhulu amavesi isifundo sigcine singasaphela kodwa ayikho inkinga asijahe ukuqeda. 9 uverse 3 kuya ku-6. Ngicela nje mhlawumbe ukuthi uma sengifunda u-6 uzoba kanjani. Kepha ekuhambeni kwakhe esasondela eDamaseki kwambaneka masinyane nxa zonke ukukhanya okuvela ezulwini. Uverse 4 masithi uSawuli kuthiwa wawa phansi emhlabathini wezwa kuye izwi lithi, Sawuli, Sawuli, ungizingelelani na? Kulukhuni kuwe ukukhahlela ezinkandeni. U-5 wayesethi ungubani Nkosi? Yathi mina nginguJesu omzingela wena. 6 Kodwa vuka ungene emzini uzakutshelwa lokho omelwe ukukwenza. Amen. Okay, ngicela ungiyehle kakhulu. Ngicela umzana efunde lapha incwadi izenzo 9 ehle nazo nje. uSawuli la uzobona ukuthi kwaze kwashaya isikhathi lapho khona engaboni, engadli, engaphuzi. Uqonda ukuveza ukuthi kahle kahle ngokwesifundo ngisho ngathiwa uNkulunkulu umuntu uyazi ukuthi indoda kaNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu, kodwa kwi-presence kaNkulunkulu akukho lokhu kuyigqaja, akukho lokhu kuqhosha, ngoba i-presence kaNkulunkulu, ubukhona kwaNkulunkulu benza ukuthi mina ngibona ama-defects, ngibona amaphutha esimilweni sami, bese ngiyabona ukuthi ayikho into engihamba ngiyiphakamise ngayo. Ngakho uNkulunkulu uphakeme, akaphakame yena, nginciphe mina. Angithi yabo. Ngokuphangisa ngisacela ukufunda incwadi uDaniel 10 uverse 10 kuya kuverse 11. Uverse 10 athi ngiyaxolisa. uDaniel 10 uverse 10 kuya kuverse 11 uthi, bheka-ke wangithinta isandla sangimisa ukuba ngitotobe ngamadolo ami
nangezintende zezandla zami. 11 wathi kimi, Daniel, wena muntu othandekayo, qonda amazwi engiwakhuluma kuwe, ume nokuma ngokuba ngithunywe kuwe. Lapho esekhulumile lelizwi kimi, ngema ngithuthumela. Amen. Okuvelayo la ngokwesifundo ukuthi khona isandla esathinta uDaniel sambeka ngathi ngenhloso yokumqinisa. Kwase kwakhona omqinisekisayo ukuthi no Daniel, wena ungothandiweyo, hhayi kancane nje, kakhulu. Simqinisekisa ukuthi yena kuzofuneka uqonde amazwi, yabo, lesi sidalwa esiwakhulumayo uDaniel kuzofuneka waqonde la mazwi. uDaniel uyatshelwa ukuthi akame amaqonde, kodwa uyakwenza uDaniel lokhu kwenza unjani? In a trembling form, ngathini? Uyaqhaqhazela. Angithi lelo doctor amadela kanjani ayantengezela noma ngathini? Sangimisa ukuba ngitotobe ngani? Ngamadolo. Excuse me. So i-experience yaDaniel lana, it is overwhelming. Ngathini? Iyathathekisa ngoba uDaniel ebona lo mbono noma wenza konke lokhu kuyena lapha kuDaniel 10, uyavela ngokwesifundo ukuthi no, wayeneminyaka ku-89 years, yabo. Kodwa umbuzo ubani lo muntu othinta uDaniel, akhulume noDaniel kanjena? Impendulo ikhona, yabo, kulamazwi uthi, unto thee am I now sent. Uma uzobuka le phrase lena, ngathini? Iya-apply kwamanye ama-passages la encwadini yaDaniel. Ngoba uyathola laphana ukuthi uDaniel owayethunyiwe. Ngisacela siqale sifunde incwadi uLuka 1 verse 19. Sithi uGabriel owayethunyiwe kubani? uDaniel. Luka 1, incwadi kaLuka 1 verse 19. Ngisacela ukufunda ngokuyavela lapha esifundweni. uLuka 1 verse 19 uthini? Ingelosi yaphendula yathi kuye, nginguGabriel mina omiyo phambi kukaNkulunkulu. Ngithunyiwe ukuba ngikhulume kuwe, ngikubikele lezi zindaba ezinhle. Amen. Okay, uma uzobuyela kuzona iy'ncwadi kaDaniel, uDaniel uyathunywa lapha noma phambi kukaNkulunkulu, yabo. Lona ayikhuluma naye lapha, umzalwane ayikhuluma naye kulokhu, uyasho ngoGabriel uma phambi kukaNkulunkulu, ngithunyiwe mina, ngithunyiwe ukuthi ngizobukela lezi ndaba ezinhle. Uma uzobuka nakhona lapha uDaniel 8 verse 16 kuya 19, ngicela nje ukuphangisa ngiye kuyena noma sisadlule ukuthi sifunde uDaniel 8 16 kuya 19. Khona lapha kuthiwani khona? Ngezwa izwi lomuntu phakathi kwe-Ulayi elalimemeza lathi, Gabriel, menze lo ukuba aqonde umbono. 17 wayesesondela lapho ngimkhona, lapho esefika ngashaya uvalo ngawa ngobuso. Kepha wathi kimi, qonda ndodana yomuntu, ngokuba umbono ungewesikhathi sokuphela. Bese verse 18 athi, hayi ngigcina ku-19, esakhuluma nami ngala lubuthongo obukhulu, ubuso bami bubheke phansi, kepha wangithinta wangimisa lapho kade ngimkhona. Wathi, bheka, ngiyakukwazisa okuyakwenzeka ngasekupheleni kwentukuthelo, ngokuba kungokwesikhathi sokuphela. Angithi yabona le reaction noma lokhu kwenza kaDaniel ukwenza ukuthi uma sehlangana nalo muntu kuphela ubuthongo, abe ngobuso aphelelwe amandla. uGabriel njalo wayekwenzile futhi kuyena kuDaniel 8. Uma ufunda futhi nawo uDaniel 9 verse 21 no-23, ku-23, ngicela ufunda uDaniel 9 verse 21 ku-23. Usho ntwana uthini? Yebo, ngisakhuluma ngomkhuleko, lowo muntu uGabriel engambona embonweni wokuqala endiziswa ngokushesha, wangithinta ngesikhathi somnikelo wokushisa, wangiqondisa wakhuluma nami athi, Daniel, sengiphumile ukukuhlakaniphisa nokukuqondisa. Ekuqaleni kokunxusa kwakho izwi lavela, sengifikile ukutshela ngokuba uthandekile. Ngalokho qonda lelizwi, uqonda nombono. Yabo, so uGabriel lo owayethinta uDaniel. Njengamanje uGabriel wenze njani? Ukhuluma noDaniel. Ngisacela kodwa ukuthi ngiqhubeke ngifunde uverse 12 kuya ku-14.
khona la encwadini kaDanyeli. Wayesethi kimi, ungesabi Danyeli, ngokuba kusukela osukwini lokuqala owabeka ngalo inhliziyo yakho ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakho. Amazwi akho ezwiwa, mina sengifikile ngenxa yamazwi akho. Kepha isikhulu sasembusweni wasePheresiya samelana nami izinsuku ezingama-21. Kepha bheka, uMikhayeli, omunye wezikhulu zokuqala, weza ukungisiza, noma kade ngishiyiwe ngedwa khona namakhosi asePheresiya. Okay, sicela ukufunda uverse 14. Uverse 14 uthi sengifikile ukuba ngikuqondise okuyakwehlela abantu bakho ngezinsuku ezizayo, ngokuba umbono usenezinsuku. Amen. uDaniel once again uyaqinisekisa ukuthi no, ungasabi, yabo, ungesabi. Yindaba etshela ukuthi engasabi, ngenxa yokuthi kusukela wasekuqaleni usuku angathini anquma ngalo, kusukela osukwini lokuqala abeka ngalo inhliziyo yakhe ukuqonda nokuzithoba phambi kukaNkulunkulu wakhe uDaniel, amazwi akhe ezwiwa, nokuthi-ke uGabriel usefikile ngenxa yani yamazwi akhe uDaniel. Uzokwenzani? Uzophendula umkhuleko kaDaniel. So siyathola ngosifundo ukuthi umkhuleko kaDaniel wazwiwa ngosuku lokuqala esawuphimisela nje, izulu laseselizwile. Yabo, isiqiniseko sokuthi noma ungabonakala ngathi uNkulunkulu akukhona umkhuleko wokuthandaza lapha ekhaya engathi awuphendulwa, kodwa ngathi ngokwesifundo kuyavela siqinisekise ukuthi kodwa yena uNkulunkulu usizwile. Ngoba mhlawumbe umbuzo umuntu azoba nayo ukuthi-ke umbuso ngathini umkhuleko kaDaniel waziwa ngosuku lokuqala, kodwa yindaba kuthathe izinsuku eziwu-21 ukuthi uGabriel efike kuDaniel. Njengoba ikhona impendulo lapha esifundweni ukuthi-ke umbusi wasePheresiya, which was uKoresi ngaleso sikhathi, was withstanding uGabriel, yabo, for 21 days, for iy'nsuku eziwu-21. Uma sibuka kulesi sikhathi, ngathi kulesi sikhathi, kule time frame noma yalesi simo, uyobona ukuthi ama-Jews kungekudala nje ayekade ekhululiwe ebugqilini balaphana eBhabhiloni, noma bakhona laphana kuloya mbuso. Kuthiwa wahamba, ngithi siyakhumbula, eJerusalema eyokhanda ithempeli laNkulunkulu wabo. Uma uzokhumbula athola i-opposition noma ukuphikiseka kuleli phupho labo lokwakha ithempeli from izizwe ezazibarawundile, yabo, engathini ezazimelene nalokhu ababekwenza ukuthi behambe beyo-restora ithempeli likaNkulunkulu eJerusalem, yabo. So and it was this opposition, okuyile opposition-ke, yabo, that uKoreso naye owayemelene nayo as well. Ngifunda nje Ezra 4 verse 1 to 5. Ezra 4 verse 1. Yazi bengiyimisele lesi sifundo sizoba sifishane, kodwa-ke akwenzeki. Ezra 4 verse 1 kuya ku-verse 5 uthi, Ezra 4 verse 1 verse 5. Kwathi lapho izitha zakwaJuda nezakwaBenjamini sezizwile ukuthi abathunjwa bakhela uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli ithempeli, zasondela kuZerubhabheli nakuzo izinhloko zawoyise zathi kubo, masakhe nani, ngokuba sifuna uNkulunkulu wenu njengani. Sinikela kuye kwasemhleni ka-Esari-Hadoni inkosi yase-Asiriya, owasikhuphulela lapha. Kepha uZerubhabheli noJeshuwa nensali yezinhloko zawoyise bakwa-Israyeli bathi kuzo, aninandaba nathi nokwakhela uNkulunkulu wethu indlu, kepha thina sodwa siyakumakhela uJehova uNkulunkulu ka-Israyeli, njengokusiyala kwenkosi uKoresi, inkosi yasePheresiya. 4. Abantu balelo zwe base bedangalisa izandla zabantu bakwaJuda, babesabisa ekwakheni. Uverse 5 bese-ke, babaqashela abayiluleki, bashafisa amasu abo zonke izinsuku zikaKoresi inkosi yasePheresiya, kwaze kwaba sekubuseni kukaDariyu inkosi yasePheresiya. Amen. Okay,
ngathini the struggle for the master of Cyrus between the devil and his angels and Gabriel and the angels of God must have been immense, yabo. So this is quite a possible answer for why it took so long for Daniel's prayer to be answered. For part of his prayer could have been relating to this situation as well. Michael, when Michael comes to Gabriel's aid, okay, khathi sekufika ke uMichael njengokusho ukaDaniel laphana kwevesi kusho usekuze kwalama uMichael kusho uMichael omunye wezikhulu zokuqala wazi ukungisiza yabo. Uma uMichael esefika lokho kuyaveza ukuthi cha impela impi yayinkulu yabo. Kodwa umbuzo ubani kuMichael? Igama elithi Michael lisho ngokwesiHebheru lisho the one who is like God. ngokwesiHebheru igama elithi Michael, the one who is like God, yabo. Uma ufunda incwadi kaJuda 1 verse 9, lona uMikhayeli limchaze njengobani? Njengengelosi enkulu. Ya, incwadi kaJuda 1 verse 9, sicela ngifuna ukuconfirma kahle. Incwadi kaJuda verse 9, uJuda 1 verse 9 okhona kutshiwani? uMichael kepha uMikhayeli ingelosi enkulu. Amen. Ungayiqhubeka nevesi ekhaya. uMichael uJuda kuchazwe ngani njengokuthiwani? Uyingelosi enkulu, yabo. So however i-definition for the word archangel uJuda 9 is archangel, yabo, or chief of angels, ingelosi enkulu, yabo. Kahle kahle uMichael uKristu kahle kahle akasiyona ingelosi, yabo, kodwa uKristu uqobo wazidala izingelosi, yabo. Kodwa ekuzidaleni kwakhe ingelosi uKristu uyena in charge, yabo, uyikhanda lazo zonke ingelosi. Kusho ukuthini lokho? He is chief of angels, messenger, ngathini? And uMichael is one who is like God, yabo. So uma kuthiwa chief of uziphethe izingelosi, ingelosi enkulu, uphethe izingelosi, yabo. Khona quotation namzalwane libandela uJohn Gill's exposition of the entire Bible yalaphana ku-1690 to 1771, lapha kukhulunywa khona ngoDaniel 10 verse 13, lapha kuthiwa khona, but lo Michael, one of the chief princes, came to help me, uzile ukuzengisiza, called in the New Testament an archangel, obizwa ngokuthi laphana kwi-New Testament uyi-archangel, the prince of angels, uyi-prince yezingelosi, the head of all principality and power, uyikhanda lako wonke ngathini? Amandla, okay. Kuthiwa akekho ofana noKristu indodana kaNkulunkulu, yabo. He is one, yabo, noma is the first of the chief princes. Uphakeme, he is superior to angels. Ngani? In nature, nangokwegama, nangokwerank, office lakhe, yabo. uKristu ungaphezulu nje kwezingelosi. So weza uKristu ukusiza uGabriel. Akezange ukuzomsiza as a fellow creature, kodwa waza ezomsiza as i-Lord of hosts, yabo. Akezanga ukuzomsiza njenge-fellow soldier, yabona, njengelinye isosha, kodwa weza ezomsiza njengogeneral wani wempi, yabo, ezimpi zasezulwini phezulu nasemhlabeni phansi, yabo. Uze ukuzomsiza as superior to him, yabo. Uzomsiza njengokuthi ungumuntu ongaphezulu kwakhe, ngani? Ngokuhlakanipha nangamandla, yabo. Waseyamsiza futhi, wamsiza ngempela. Wamsiza ngani? By giving him fresh counsels, yabo, ngezeluleko nangama-order nangama-instruction which he following succeeded, yabo.
Kuba seSesalonika bokuqala u-4 uverse 16. AbaseSesalonika bokuqala 4 verse 16. Sicela ukuyifunda le verse. AbaseSesalonika bokuqala 4 uverse 16. Uthi ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lengelosi enkulu, nangelecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Amen. Khona kuthiwa ngokuba inkosi uqobo, yabo, iyakwehla isuka ezulwini ngezwi lani ngathini? Ngezwi lenhlokomo, ngephimbo lani lengelosi, yabo. So le nkosi okukhulunywa ngayo kahle kahle probably refers to Jesus, yabo. Uma kukhulunywa ngezwi, ngoma ufunda uJohane 5 uverse 28 no-29, uma ufunda incwadi kaJohane 5 uverse 28 no-29. Mthimbo kuthiwani lapha? Kuthiwa ku-28, ningamangali ngalokho ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni beyakulizwa izwi layo, abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze ukubi ekuvukeni kokulahlwa. Amen. Uma uzofunda le archangel noma le ngolosi enkulu, izwi lengolosi enkulu, uma uzofunda kukhulunywa ngawo uJuda 9, sithola ukuthi iza ngezwi engathi liyelecilongo, la abafileyo benobudlelwano noKristu bazovuka ekufeni kuqala, yabo. So abaseSesalonika kuqala u-4 verse 16, ngenxa yokusho uNkulunkulu uqobo uzawukwehla esuka ezulwini ngezwi lenhlokomo, nangephimbo lengelosi enkulu, ngathini, ngumsindo noma wani wecilongo. Abafileyo kuKristu bazobona bazoqala bevuke emathuneni benze njani? Bephile. uKristu akasiyona ingelosi, ungaphezu kwezingelosi, yabo. Uma ufunda ungathini, uma ufunda amaHebheru 1 verse 4 kusobala lokho. Kodwa uziphethe izingelosi njengonegunya phambi kwazo, phezu kwazo. Uma ufunda incwadi yamaHebheru 1 verse 4 athi seyabankulu, isihloko salaphana amaHebheru 1 sithi uKristu mkhulu kunezingelosi zonke. uKristu mkhulu kunezingelosi zonke. Mase amaHebheru wona ngikhuluma ngayo amaHebheru 1 uverse 4 athi-ke seyabankulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Amen. Indodana kaNkulunkulu lena kuthiwa-ke seyabankulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Likhulu kunani? Kunelezi zingelosi. So yize ukhomanda wezingelosi, ingakho ngizorefera ukuze kube ngazo he is an archangel, yabo. Okay, uNkulunkulu uzokwenza ukuthi le nkulumo izwakale kahle ekhaya. Amen. Kunjalo kuzoba njalo. Kuthiwa-ke uKristu akasiyona, okay, sesidlulile kuthiwa khona siveza ukuthi uKristu akasiyona angel, kodwa ingelosi, kodwa ungaphezu kwey'ngelosi. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi uKristu uyi-chief noma uyi-prince of angels. Njengani? Njengo-archbishop. Archbishop uyikhanda lo-bishop, yabo. So uKristu uyikhomanda yama-angels noma uyikhomanda wani wezingelosi. Uma ufunda incwadi iSambulo 19 verse 11 kuya 14, incwadi iSambulo 19 verse 11 kuya verse 14, ngicela ukufunda iSambulo 19 verse 11 kuya 14. 11, ngase ngibona izulu livulekile, bheka nanto ihashi elimhlophe nohlezi phezu kwalo, obizwa ngokuthi othembekileyo noqinisileyo, uyahlulela alwe ngokulunga. 12, amehlo akhe angamalangabi omlilo, nasekhanda lakhe kukhona imiqhele eminingi, unegama elilotshiweyo elingaziwa muntu nguyena kuphela. 13, wembethe ingubo efafazwe ngegazi, igama lakhe ngulizwi kaNkulunkulu.
Bese verse 14 athi-ke, izimpi zasezulwini zamlandela zikhwele amahhashi amhlophe, zembethe ilineni elicolekileyo, elimhlophe nehlanzekileyo. Izimpi zamlandela. Amen. Izimpi zakuphi? Zasezulwini. Sithini la? uNkulunkulu phakathini futhi uJesu Kristu kuyavela uma ufunda kwabaseKolose 1 verse 16 uthi cha bo Nkosi yami. uJesu Kristu uyena-ke odale izingelosi. Yabona, udale izingelosi. Ngicela ufunda ngesincwadi kwabaseKolose 1 verse 16. U-16 verse 16 usho kwabaseKolose, ngokuba kwadalelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungenakubonwa, nokuba yizihlalo zobukhosi, nokuba imibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Excuse me. Yabo, kukhulunywa ngani? Kukhulunywa ngoJesu Kristu. Ngoba uma uqala laphana othi nje ngifunda uverse 14 othi uJesu Kristu ngoba eyindodana kaNkulunkulu nje, okukuyo sinokuhlengwa, ukuthethelela kwezono. 15, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu ongenakubonwa, izibulo lezidalwa zonke. Izibulo lezidalwa zonke. uKristu lo, izibulo liyo lokuqala. Yabo, izibulo nje liyo lokuqala, alilingani nowesibili, alilingani nowesithathu, alilingani nanomagcini. So i-struggle ngathini? Shuthi kahle kahle laphaya inxushunxushu noma umzabalazo wawukhona, kwaze wafuneka ukuthi kufike uKristu ezoyilungisa le ndaba. uGabriyeli useyamshiya uMikhayeli laphana noKoresi. Uyabo, usaza kuDanyeli. uGabriyeli uze ukuzobonisa uDanyeli okuzokwenzeka kubantu bakaNkulunkulu ezinsukwini ezizayo. Ngoba lo mbono kahle kahle unjani? Usenesikhathi. So ama-events are-later ebantwini bakaNkulunkulu is what the interpretation is about. Uyabo? Okay. Amen. Siyabonga. Okay, yazi ngifisa ukusiqeda lesi sifundo bazalwane, engathi sizoba side, kodwa ukuze singezukuba side ngizacela ukuvala ngomkhuleko ukuze isincwane sizovele sithole upart 2 somfishane. Ngicela sithole umthandazo. Uma sesibuya part 2 sobe sesifunda uDaniel 10 verse 15 sehle nawo kuze kube sezansi. Nkosi ubuso sokufunda kwezulayo esikhathini samanje ngoJesu siyakhuleka. Amen. Baba ongcwele udala amazulu nomhlaba, nanti izwi lingelakho. Siyacela Nkosi wenze ukuba silizwe. Siyacela Nkosi ukuba usiphe ukufunda izwini lakho. I-attitude kumele sibe nayo ebukhoneni bukaNkulunkulu, nekumele sibe nayo Nkosi siphila nabantu emhlabeni, ngoba ngeke sikwazi ngempela Nkosi ukuphilisana nabantu kahle ngokuthula uma ubudlelwane bethu noNkulunkulu bulimele. Siyacela Baba ulungile ukuthi ube nathi, wenze siqonde izwi lakho, sisazodlinza ngale ndaba Nkosi, sizibuke kuwe ngethemba lokuthi uma sizibuke ngawe asikhombisa ubuthakathaka nobubi bethu. Unamandla ukusilapha, ukusindisa, usiphe isimilo esisha negama elisha namandla amasha. Nkosi, konke usathana akwenzile ukusilulaza nokusenza malathalath nabantu abangenasithunzi nasimilo, ukususe konke lokho Nkosi, usiphe inkazimulo yakho nobungcwele bakho owawusifunela bona Nkosi kwasekudalweni kwethu lapho sidala, ngoba wona imicabango emihle ney'nhloso ezinhle ngathi. Intando yakho Nkosi mayenzeke phezu kwezimpilo zethu. NgoJesu siyathandaza, siyakhuleka. Amen.